Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Ubhutsu ngingaje ngephuzu majiji qomani. Bathi umfana impandle sebuncane oda ngabade diabetes mtalanti cha. Ingane ehlaza cha. Ufunza abaphathi bezonqamala lo delibushelezi bathi intombi zimdoza ngetshebe. Zithi umuhle wobhutsu umuhle majiji qomani. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ngibuza nje imibuzo embalwa ngoba ufuna ukunderstand ukuthi wenze njani noma uyiphendula kanjani leyo mbuzo. So owoqala umfowethu ubhalile wathi ke unjani mqeqeshi? Ngicela ukubuza ukuthi ngingenze njani ukungena intombi ukuze ingangiphoxi uma ngiyikhulumisa. Umbuzo wokuqala lo. So into ekufanele uyazi ngamantombazane ukuthi kwesinye isikhathi uyothola ukuthi intombazane khona la ejahe khona. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi khona into eyicasulile. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ayizizwa njengathi ngakhuluma, yabo. So wena mangabe ufika uzokhulumisa umuntu ongazizwa ukuthi ongazizwa kahle ngathi ngakhuluma noma nje ngaleso sikhathi, yabo, ukuthi usuzibeke engcupheni ukuthi uphoxeke, yabo. So ngamanye amazwi that's why ngithi kuwena amantombazane ayaphoxana. So uyathanda uthandi njobe uyakuyona leyo ntombazane awuzazi imudi yayo ukuthi njani, yabo. So ngeke ngithi kuwena thatha nje ukuthi amantombazane njani ayaphoxana so that uma usuthi uyazama ikuphoxa ungeke uzuphatheke kabi because you understand ukuthi amantombazane njani ayaphoxana, yabo. So mawuzoya wena ungazi ukuthi ayaphoxana mayisikuphoxa lapha uzophatheka kabi ungabusafuna ukuphinde wenze njani uyozama kwenye indawo, yabo, noma kuyona futhi. But nje into ekufanele uunderstand amantombazane ayaphoxana. Uyathanda uthandi kufaka ekhanda lokho ukuze mangabe usuphoxeka ungeke uzuphatheke kabi, yabo. Noma kuthiwa isiyakuphoxa intombazane kade usuyakuyona akusafanele phela wenze lento childish yokuthi wena lento njena. No, that is very childish, yabo. So understand umuntu sinezinto esizenzayo osukwini. Kwesinye isikhathi uzothatha umuntu ikhonto emcasulile noma khona la ejahe khona noma akazizwe ngathi ngakhuluma kuningi nje. Sabantu sinezinto ezahlukahlukene osukwini esizenzayo noma ezisiphethe kabi, yabo. So akusho ukuthi ngaso sonke isikhathi mangabe umuntu uzofuna ukukukhulumisa, yabo. Kwesinye isikhathi uzothotha kagcwele nje ngangawo ukubukile nje wangachazela, yabo. So kufanele uunderstand lokho, yabo. So umbuzo oqala ke loyo ayaphoxana amantombazane and kufanele ube immune ekuphoxekeni. Uma umuntu ekuphoxa ungaphatheki kabi, understand, ungaqhubeka umbangela isicefe, yabo. Ayaphoxana amantombazane. Uthi umfowethu ke okunye uma ibuza ukuthi inamba yayo ngizoyenzani ngiphendule ngithini. Ukhumbuleke kulombuzo kanje ukuthi uphendula ngalawa amagama. Athini? Ake sithi nje kade ukhuluma nentombazane mhlambe kungabi kephi la kade nikhuluma khona kumnandi kuhlekwa kunjaya. Into yokuqala engihlezi ngitshela yona ukuthi mangabe uthatha inamba ungalindi intombazane izithi ngiyajika la, hayi ke futhi ngiyajika la noma ngiyangena la, hayi ke futhi papa cha. Ithatha inamba kusenjani kusahlekwa kusemnandi kunjaya. And kuyithathe ekuyiceleni kwakhe inamba noma ekuyithatheni kwakhe inamba enza sure ukuthi uyakhombisa nangomzimba. Faka isandla ephaketheni lakho the moment uyicela noma uyifuna ukhombisa ukuthi uyayidinga nangomzimba. Kuba abamancane amathuba ukuthi umuntu aphoxe mangabe wenze njalo. But leyo nto uyayazi ngoba ngihlezi ngisho. So ake sithi ke uyifunile noma uyicelile kukwena. Bese kubuza ukuthi uzoyenzani namba yami. Mshaye ngala amagama athini ethi ke ngibuke njengentombazane. Okay ngithi nje ubukeka noma uzwakala njengentombazane ezithandayo futhi ezazi ukuthi ifunani empilweni, yabo. So mina ngichaza umuntu kanjalo ngoba bandile abantu abakanjalo. Kukwena lawo magama ungawasho noma kanjani. Ngaleso sikhathi uthi angifuni uwacreme but ngifuna uwazi, yabo. So ungadlala along those lines, yabo. So ukuthi nje ubuya njengentombazane ezaziyo ukuthi ifunani empilweni nezithandayo. So mina ngichaza umuntu kanjalo. So ngingathanda ukuthi ngelinye ilanga siphinde sihlangane mina nawe sithi ukwazana kancane. Mhlambe enye intombazane izovela ithi ke usuyangazi nje, yabo. So mangabe ethi usuyangazi nje fanele understand umtshele ukuthi okay uqinisile sengiyakwazi, yabo. Ayikho inkinga. Accept ukuthi lo muntu onjani akafuni ukukunikeza inamba yakhe. So angeke kulokhu umncenga ke manje. Understand amandla akho njengensizwa. Uma umuntu phela uma ungabe negotiator etafuleni njengoba ngihlezi ngisho ukuthi umuntu mangabe
umnikeza iproposal eyichitha ayike inkinga move on yabo so mayithi usuyangazi nje kushuthi akafuni yabo so must understand accept and let it go ngeke uzufe khona umnyozo ohlangana naye emva kwalokho uqhubeke nje ukhulume nengathi akukho konakele yabo so akusho ukuthi usuzodina ke manje ungabusamkhulumisa but nje mawuinsiza uyazama exameni kwakho akusho ukuthi uzophumelela phela kuyenzeka uhluleke kuyenzeka futhi uphumelele but nje into ebalekile ukuthi ungayeki ukuzama njengoba ngisho ukuthi amantombazane amake awu10 ozowashela awu8 azochitha nje azochitha nya uyawazi lo mthetho bese ukuthi lawa u2 azoyithanda inkulumo yakho azoqoma yabo so angifuni ukuhlala entweni oyazi uthi ubafoke okunye ukuthi ngingalibeka kanjani igama elithi ngiyakuthanda kuyona ngendlela ezozwakala kahle kuyona uthi ubafo okunye ukuthi ngingalibeka kanjani igama elithi ngiyakuthanda kuyona ngendlela ezozwakala kahle kuyona so ngikhipha inqwaba ngalombuzo lo yamavideo lapho ngikuphendula khona so ungachecka nje amanye amavideo kamqeqeshi for sure uzothola inqwaba yamavideo la ngiphendula khona lo mbuzo ngithini kuwena ngithi ungatatazeli intombazane kuyitshela ukuthi ayithanda ivumele le process yokuthi nazane kangcono ungajaha ukukhomitha umuntu ongamazi isima kanjani awukwazi phela ukuvela ushayela ibhano yongazi ukuthi lizofika le phesheya la uyakhona yabo ngoba uzothi uyangena kulona ibhano uyalishayela likujikele emoyeni ngiyakutshela so kufanele ucheck eqala ube sure ukuthi hayi ngizofika noma ube nesiqiniseko phela akukho guaranteed ukuthi uzofika la uyakhona ayisithi nje ube nethemba lokuthi uzofika la uyakhona at least when ucheckile into wayibona ukuthi ingalendlela ofisi be kuyona ake ngithi ikulesimo lesi osijabulela ukuthi bekusona yabo phela akukho guaranteed ukuthi noma into ungayicheck uyibone right but uthola ukuthi mase nihamba endleleni ingafiki yabo kudala kuningi isikhathi la yenzeka khona into kanjani but kubalekile ukuthi into uyicheck eqala ube satisfied yabo ingakho ngithi ungajaha ukhomitha umuntu umtshela ukuthi uyamthanda understand umuntu ukuthi indlela ibuka kanjani umhlaba ubuka kanjani reasoning yakhe njani iyakuchazani yabo before ucommit again yabo so ngoba uyothi uyacommit umuntu kanti lo muntu ubulala abantu wena usumjaha ukumtshela ukuthi uyamthanda yabo be sure at least thola hint yokuthi lo muntu uyisima kanjani ungavela uyiphonse nje yabo so uthi ubafoke okunye mayibuze ukuthi umthandelani kumele ngithini so uma ake siphinde lapho uthi ubafo okunye mayibuze ukuthi ungithandelani kumele ngithini so lo mbuzo othi ungithandelani mina ngiyenguthathe njengombuzo umbuzo obhedayo umbuzo ongasile umbuzo ongenangqondo yabo umuntu ungambuzelana umuntu ungithandelani yabo but anyway kusuke kuwena abantu abazana mabe kubuza lo but lo mbuzo kanje uvamise ukubuzwa amantombazane lawa angakakhulu kahle ngokomqondo yabo but intombazane esikhulile esihlakaniphile ngeke izibuza umbuzo kanje but ake sithi ke yona le kubuzayo so mangabe bekubuza kanje it's because wena wenze into bengafanele uyenze okusho ukuthi wenze njani utatazelile wajaha ukumtshela ukuthi uyamthanda lo muntu ungam-understand uyisima kanjani hlezi ngisho kuwena musu kutatazela imlenze iyavuleka lo muntu ungakamtshela ukuthi uyamthanda nizakuye le process okwazana ncomo so yini kufanele utatazele wena ujaha ukumtshela uyamthanda relax ngihlezi ngichaza lo muntu uzokunikeza ama-sign mangabe se-right and most dominant uzokubuza ukuthi kwenzakalani naphathi but usuyayazi leyo nto yabo so manga umuntu ekubuza kanje ethi ungithandelani because wena ungitatazelile wenze njani wajaha ukumtshela ukuthi uyamthanda that's why kubuza ukuthi ungithandelani but njengoba ngisho ukuthi lo mbuzo uyobuza amantombazane angakakhuli kahle ngokomqondo umuntu osemdala ngeke akubuze lena ungithandelani cha yabo so ngiyathemba uyangizwa-ke mfethu ngiyathemba ukuthi imibuzo yakhe yaphenduleka uma uthi ayiphenduleki kahle ungaphinde ungithinte futhi ukhululeke noma nawe uma ukuthi mhlambe khona ufisa ukubuza umqeqeshi wensizwa ungangibhalela ku-Facebook or kwi-email yekhale njabulo kuwena la ku-convenient khona kuwena ungangibhalela sokwazi ukuthi-ke sisizane kuleyo nkinga noma kulelo daba lakho nazo